Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Lena ke eyamayeni nomacele kuNosipho lo ubethuzo shada noSibini angisayazi indaba yabe iphelele. Ngizochazela indawo incane. Akamzondi guys. Umayeni umama. And khona lento lekuthiwa i-boy mom. Ngibambe le term ku TikTok bathi boy mom umama onengane yomfana ayifihlayo noma ngabe yenza izinto ezihlambalazayo noma ngabe iyaphoxa kodwa yena ame nengane yakhe. Ngibona ukuthi ke indlela a-reacta ngayo kule ndaba wenza ubulungiswa ngoba manje akufanele evele ewumama ku TV kube sengathi kunokumdelela uMakavuyo because lento ye-pregnancy nokuba nomntana isithinta umndeni, isithinta ikhaya, isithinta abazali. Yingakho kwezinye iy'ndawo e-KZN ngoba mina ngiphuma e-KZN, ngwase-KZN, uma kuba khona ingane abahlala isikhathi eside bengayihlawuli. Ngobani? Bayazi ukuthi umfana wabo usenzeni. Uma bevela njengomndeni bavela bathini. Nakho-ke okudingekayo uma ukuthi lo mndeni udinga into enjani. Angithi ingane uyakhulelwa okuntombazane bahambe beyosho ukuthi hayi nayi intombazane yethu abakube intombazane nayi intombazane sekunje. Umfana-ke wenze njani? Uyakubona lokho uyasho kubazali ukuthi ngempela kunje. Emva kwalokho ngoba akekho umzali othi ufuna ingane yakhe ikhule mase vele iba nengane kodwa kuyenzeka-ke ngoba into vele edalekile engabalelekeki noma ngathi ingane uyayicoacha izophuma eceleni. Manje kumayeni uzovela la njengomama, hayi ukuthi abe uMakaSibindi or abe yi-boy mom. Yingakho-ke ethi angifuni ukukhuluma indaba engayazi, ngifuna ukukhuluma yalaba engibaziyo ngoba sekukhona ney'ngane. Hhayi ukuthi uyamkhethela, hhayi futhi nokuthi uNosipho uyamzonda kanjani. Vele uNosipho musha kuye, uSibindi useke wabafikisa abanye abasekho. Nakhu usizwa nje ngoVuyo ethi bekukhona uMpilo noMpumelelo. Manje asisazi ukuthi uNompumelelo noMpilo umuntu oyedwa noma bawu-2 kodwa iy'ngane ziphi zikhona. Manje kwenziwa kanjani? Kukhulunywa iqiniso njengoba ngikutshela nje ukuthi kwezinye iy'ndawo e-KZN ithi ingane ifika inkomo isuke isikhona kulowo muzi. Kweminye-ke bayalinda umntwana bekhona ihambe inkomo fast kungakhulunywa njengoba kukhulunywa ku-TV show. Ukube mhlampe kuba into yaku-TV show ngabe nje ku-TV show sibone obaba omncane omalume bakaSibindi beshuthiwe ukuthi hayi bebekhona-ke nakho bebekuhambisile kanjalo bengasifaki-ke kakhulu vele kwiy'ngxoxo lezi eziba private zomndeni. Kodwa into esilandelayo kusukela ku-season 5 kukhulunywa ngendaba yokuthi ama-damages ilobolo. Manje umayeni-ke ukubalekela ukuba yi-boy mom. Uma izoba yi-boy mom ila kuzothiwa nangu uNosipho intombi into uSibindi ayikhombephi mase ethi-ke halala-ke yonke into yenza i-right cho. Yilento futhi eyenziwe uMacele mangabe umseleke sefika nokuthi sekukhona iy'ngane wavele wathula uMacele ngoba akuveli lana ukuthi nazi iy'ngane nazi iy'kweletu sizolungisa lokhu. Uthi nje umseleki wenza lento engiyifunayo ngoba ingane ngiyayifuna. Ithini-ke imindeni yalamantombazane? Yebo, yilapho kumayeni kufanele enze njani? Ame-ke kule ndawo ame kuyo ukuthi mina ngikhuluma ngalaba ababili asebeney'ngane ngifisa ukuhlangana nabo. Ne-meeting-ke ifika lapho kodwa ukuthi uzonda uNosipho akakushongo. Yithi-ke esibuka ishow sithathe lawo magama esiwathatha hayi mase siyawajika njengoba sekukhona ukuthi mhlawumbe akamthandisisi ngoba wakacele phela uMacele naye ongaphambi hhayi ama-viewers lawo. Nami ngiyivale-ke le video guys, ngilobo ngingena kancane nginilunguza. Ngiyabonga nge-support bafethu, ngiyabonga kakhulu. Cha bakithi niyangimangaza nge-support yenu. Phela ngiyazi ukuthi kubuye kusanganeke kimi ngibuye ngisho into nami ngithi hawu yeyeni ngizokunqamula kanjani lokhu lapho ngisebenzisa ifoni engangivumeli ukuthi ngi-edicthe kahle. Kodwa ngiyabonga guys, ngiyabonga kakhulu. Bye.